Sikhuluma indaba yesithunywa samanzi. Sikhuluma indaba yalabo abanamanzi kuyiphiwo zabo. Sithunywa-ke umoya lona ongcwele ngendlela eyisimangaliso. Lo moya, umoya wezidalwa noma isidalwa sakini esahlanjululwa ngokokholo. Ingakho-ke isikhathi esiningi umuntu ongenwa isithunywa ayabe umuntu owumthandazi. Ngizokhuluma kodwa ngoba ziningi izithunywa, ngizokhuluma lana ngesithunywa samanzi, ukuthi isithunywa samanzi siyinto enjani. Isithunywa samanzi ilesithunywa lesi esithanda ukuthi ube umuntu ojwayele ukuya emanzini. Uma kuwukuthi ungumuntu onesithunywa osebenza abantu, kubalulekile ukuthi uzazi ukuthi amandla akho uwakhuphula emanzini. Kwakuhlala nje emanzini eduze kwayo ungenzanga lutho, ayawaphakamisa amandla akho, amandla okubona izinto, namandla eziprofetho, namandla nje eziwasho zakho nezinto ozisebenzisa ekulapheni abantu noma ekusizeni abantu ziyaye zibe namandla. Umuntu enesithunywa samanzi umuntu okumele aqaphele la enyathela khona, ngoba uyaye lula ukuthi angcoliseke. Akuyona kuphela imithi ogadlwa ngayo okungcolisayo, kepha nemimoya yezindawo onyathela kuzona iyakwazi ukuthi ihlale kuwena. Ingakho umuntu onesithunywa samanzi akumele nje iphele inyanga engaka emanzini uyosihlambulula. Umuntu onesithunywa samanzi akagezi nje ngamanzi nensipho wodwa. Kunezinto afanele azisebenzise njengosawoti noma nemithi emhlophe kulabo abayazi imithi. Isithunywa samanzi sihlukene, kunasithunywa thola ukuthi sithanda kakhulu impophoma, i-waterfall. Uthi uma uya empophomeni, uma ubuya khona uzizwe ukuthi cha, kaze ngalula emzimbeni, amaphupho abe clear. Ebese kuba khona loyo othi mangabe emlanjeni nje emfuleni mhlawumbe onendawo engathi isiziba, aphakame kakhulu amandla. Khona loyo oyathi meyolwandle amandla akhe aphakame kakhulu. Ebese kuba khona uthola ukuthi noma ngabe inhloboni yamanzi owavakashelayo, wena nje umoya uyawuphakame. Isithunywa samanzi siyisithunywa abantu abagangile abamthandi umuntu onalesithunywa, ngoba uyaye abe nalenhlasi lena yokukhanya, yokubenyezela. Uthola ukuthi nje ebantwini mangabe ufikile bakunika leyo ndawo, uba naleso sithunzi, futhi isithunzi sakhona isithunzi esihamba nokuthandeka phakathi. Uthi mangabe uthi uyabheka la ufika khona, kunezinto ezenzakalayo nje eziwuyedi, kuyaye kuphethuke even nomoya la unyathela khona, kube khona umoya nje nala udlula khona. Kwenzeka izinto eziwuyedi-ke. Kanti isithunywa samanzi sinako ukuthi sikwenze ukuthi ulandelwe zinyoni. Kuba khona uhlobo oluthile ley'nyoni ezikulandelayo nje, uthola ukuthi la ukhona, hawu uma uthi unhla nayi le nyoni. Ley'nyoni lezi ey'vame ukuhlala kakhulu ngasemanzini ziyamthanda umuntu onesithunywa samanzi. Umuntu onesithunywa samanzi unenhliziyo encane. Ungaba nenhliziyo enhle, kepha uthole ukuthi incane, uyashesha ukukwata, uyashesha ukudinwa,
Ingoba-ke kufanele upractice ukuthi amanzi owasebenzisayo ukuthi uwaphuze noma upheka ngawo, kufanele kube amanzi ayimvelo. Uma uthola amanzi lawa aqhuma ngaphansi abaye bathi umthombonkala, lawo manzi uma uwaphuza liyaye lehle ulaka, ube umuntu okhama. Kubalulekile ukuthi ube umuntu ongenalo ulaka ngoba uphila emhlabeni onabantu. Ungavumeli abantu-ke ukuthi bakupetule umoya noma bakunyukunye. Umuntu onesithunywa samanzi, ufishi akawudli, akufanele udle ufishi ngoba lama-creatures noma lezi zilwanyana zasolwandle noma zasemanzini, singasho nje ukuthi kufana njengodadewenu nabafowenu. Kusuke sekuyiphutha kakhulu ukuthi uma ngabe unesithunywa samanzi uthande ufishi noma uthande izinto zasemanzini, izilwanyana zasemanzini ukuthi uzidle. Cha, amanye ama-commitment efanele uzibekele wona la ukuthi into yasemanzini nje awusobuye uphinde uyidle, ngoba ngeke uze ukwazi ukuthi ufike uyokhonektha kahle lapha ekubeni i-system yakho i-vibrator imiphefumulo yalezi zilwanyana zasemanzini. Uzothi uya emanzini uthi uyophakamisa noma uthi uya emanzini uyohlambuluka, ufike kungenzeki ngoba nina wena ama-vibrations akho analento le yokuthi kunenyama lapha oyidlayo eney'lwanyana zasemanzini. Kusho ukuthi kahle kahle wena udla odadewenu nabafowenu. Umuntu onesithunywa samanzi uvame ukuthi ababelwe zindlebe. Kuya ngabantu-ke, ukubaba kwendlebe eka-left kusho okuthile, yaka-right kusuke futhi kusho okuthile. Mazibaba zombili ngesikhathi esisodwa nalapho futhi kunento esuke isho. Wena qaphela ukuthi njalo uma kwenzeka lezi zinto yini eyayenzekile la uzobona khona ukuthi sengiyazi ukuthi uma kwenzeka lokhu, uma kubaba indlebe ngala kusho lokhu noma indlebe ngala kusho lokhu. Umuntu onesithunywa samanzi unako ukutetema, unako ukuthi asheshe ukukhala noma azizwe enomzwangedwa, uzizwe u-lonely kakhulu. Umuntu wesithunywa samanzi leyo into eyenzakalayo leyo ukuthi ube lonely. Umuntu-ke ozobambisana naye ngakwezothando uyamcela, uyamcela. Zikhona-ke iy'phiwo ey'thola ukuthi njengoba ngangikade ngichazile indaba yesithunywa ukuthi isithunywa sisebenzisana nethongo nedlozi. Zikhona iziphiwo uthola ukuthi zi-align-a namanzi. Iy'phiwo zamangoni or amangoni, uthola ukuthi unethongo lomndawo, amandawo kwabantu ababehlala ngasemanzini ababethanda amanzi kakhulu, belapho ababesebenzisa amanzi kakhulu. Abalozi nabo futhi ngokunjalo. Ake sivale lapho-ke okwanamhlanje.